Okay, sanibonani ma-South Africa, sanibonani bantu bakithi, okhulumayo uLucia Mathonsi from Mozambique. Angekhe futhi ngize ngithi ngwase-South Africa. Cha, angisiyona wase-South Africa, ngilishangana. Umama uyilithonga, ubaba ishangana laseLimpopo. So, ngibona ama-commentary la amaningi, plenty commentary. Ngiyabonga bomama, ngiyabonga bosisi, ngiyabonga nonke. Nithi sisi wakhuluma. Ukukhuluma kwakho kube lo mfazi ezwa ngamadlebe mhlawumbe bezocosha ini imbewu. Leyo mbewu ukuthi mali netha ayomba umgodi atshale noma imbewu yombila ngoba uyabona inhlamvu eyi1 yombila uma uyitshala lapha kuphuma inhlamvu eziningi entweni eyi1. So sisizandile mina ngilwi nawo mntakaba futhi angithoze ngiphinde ngalwe nawe kuphela ngiyabona ukuthi lonto oyenzile wona bongazi kade uvala kamehlo kuyimamanje amehlo akho savulekile. So kuhle kubalulekile uma uzibona ukuthi kade ungaboni kuyimase manje sowubona ukuthi kuphela abantu imphefumulo yabantu iningi echithekile ngenxa yakho wena ngokwakho. Sibona ama video la noma ama fake angazi, sibona ama video akhuluma ukuthi wena you apologize from people from Zimbabwe. Sis mina angibekeli igqubu kuphela abantu abafile mntakababa noma ungathi apologize mntakababa ngeke basabuya. Imindeni esele enganasana madoda, imindeni esala engasana bomama, imindeni elahlekelwe izingane. How feeling in your heart? Uzizwa unjani enhlizweni yakho? Uma kungaba nguwe sisi, kumndeni wakini abawenze lokho ngabanye abantu, ungazizwa unjani sithandwa sami? Uzojabula uthi thank you because you killing my family? Cha ngeke uzojabula Zandile. Uyabona mina Zandile ngumuntu ohluphekile, ngumuntu engesanaba abazali. Kodwa ngithi abantu abasana abazali banenhlanhla. Uma kungenzeka kanje uthi uhleli lapho bese bayakufonela bathi umndeni wakho eZimbabwe ufile. Uzozuzwa unjani? Uzozuzwa unjani? Wena ngokwakho udayisa umndeni wakini. Wena ngokwakho uyazidayisa. Labo bantu abahamba nawe abakufaka phambili uma sekuba nenkinga bazohlehla ngemuva usale wena uyi1 ukhohle ukuthi nawe ubuye eZimbabwe. Zandile change my love, isikhathi sokuthi uchange impilo yakho ngoba into ezokutshela sisizandile bona labantu abakufaka phambili bazokujikela. Laba bantu abakubeka wena ube phambili ube umuntu onemenemene othanda ukukhuluma ngoba uphiwe sisi nokukhuluma sefana mina nawe sangathi sizalwa uma oyi1 obaba oyi1 uphiwe shema ukukhuluma. Wezandile labo bantu mase kuba nenkinga Zandile bazokushiya sisi ngoba wena waseZimbabwe mntakababa bazokushiya bazokujikela sisi kodwa kwakaboni and sebayakhuluma ngawe bathi isiphukuphuku lo muntu uxosha bakubo ube yena ubuyele eZimbabwe sizomchitha kodwa wena uboni Zandile uboni sisi wami kusemhlabeni la yonke into esiyenzayo emhlabeni ijike ibuye ngathi. Yonke into esiyenzayo ijika ibuye ngathi. So zibonele siswami kuloko kwenzayo uzojika ngawo labo bantu sodinga ihelp buya basakuhelp. Unabantwana futhi into oqala kungaba njani ubuye emsebenzini uthi abantwana bakho abekho endlini? Uzozuzwa unjani? Sebenzisa lokho sisi, vula amehlo Zandile. Musukuzenza ithi angathi wena isiphukuphuku noma musukuzenza ukuthi wena uhlakaniphile ufunde kakhulu. Akekho ongafundanga sisi, ngisho nathi usibona sifundile kuphela ukuhlupheka. Asinayo imisebenzi eright kodwa sinocomplaina umuntu. Akekho umuntu ezomcomplaina kuloko. Isikhathi sakhona
So uma mina ngingakwazi ukuthi ngumuntu kufanele ngisukume ngithathe umshaneli ngiyodayisa, akukho umuntu onecala kulokho. Labo bantu labo bakufaka esogweni sisi, bakufaka emlilweni Zandile. Zandile labo bantu bakufaka emlilweni. Phuma kuleyo nto leyo sisi, phuma kuleyo nto leyo mntakababa, phuma kuleyo nto leyo, phuma kuleyo nto leyo. UMaphosa uyakhuluma nopresident waseZimbabwe, bayabangani. Uyakhuluma nopresident wala eMozambique, bayabangani abakhulu kabi. Kodwa wena ubona ubhizi wena namadudulo operation amandla ngawethu. Imbokodo sisayeke ayiyenze ngalendlela oyenza ngayo. Imbokodo ayibulali umuntu. Imbokodo sisi iyalungisa. Imbokodo ihlala phansi. Omama bahlale phansi bayakhizwe. Hayi ngendlela wena oyenza ngayo. Wona ubulele kodwa uyimbokodo. What is that? What is this Zandile? Hello Mzansi, welcome to Umgosi waseMzansi. If today is your first time visiting this channel, please do the right thing and click the subscribe button. Nanglo make lol gama lakho tipitanga lusha lapha ku TikTok dragging a president operation Dudula again uZandile Dabula. Like lo make lona, it's like a content yakhe yonke njena yak TikTok is about uZandile Dabula, and she's saying ukuthi she's from Limpopo, originally like from Limpopo. Umtsonga waseLimpopo, and people are saying ukuthi hayi wena i-accent yakho njena it's not make sure, stop lying when you are a foreigner fighting for your brothers and sisters, always dragging uZandile Dabula njengethi indoda empethu indoda ekhulumako, like every time, like every chance nje la ithola ukuthi abambe ifona record a video uyorekhoda akhuluma ngaZandile ukuthi Zandile wayaqosha alabanye bantu kokucala naye unebantwana ne-foreigner, unebantwana neZimbabwean, wayaqosha like her African brothers and sisters. And Zandile ukhulume kaningi ukuthi she doesn't have kids with a foreigner. Usho nje kaningi wathi akanabo bantwana nemuntu oqhamuka, but people still keep talking about that ukuthi unebantwana nemuntu oqhamuka. Lo sesilona kudzala abantu bamkhuda bathi yeyi wena hands off uZandile, but akanandzaba uhlezi akhuluma ngaZandile every chance la itholako. Like she's always dragging uZandile ukuthi yajabula yini makaqosha labanye bantu eSouth Africa, makabaqosha emakliniki uma bafa utowenda njani, njengoba already kube khona umuntu ofile ngenxa yakhe ukuthi uqoshe umqoshe ekliniki, uyajabula lanjani ebusuku. And people are saying ukuthi hey kahle nihambeni bo. Please do comment what you think below down on the comment section. Don't forget to hit the notification bell. I'm signing out. Goodbye.